Ezihamba phambili indaba namuhla I-Iec Ihlabeke Umxhwele Ngababhalisele ukuvota. Isayinkinga yongabekezelani kwawezombusazwe. Kuyaphileka ngokuqoqa imfucuza. Lezi ndaba z1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Isikhulu sekhomishani yokhetho ezimele I-Iec KwaZulu-Natal uNtomfuthi Masinga utsenyukile isibalo sabantu abebeqala ngqa ukubhalisela ukuvota abebehambela izikhungo zabo ngempela sonto ukubhalisela ukuvota. uMasinga usho kanjena engxoxweni ekhethekile neze kulezi ndaba emahhovisi omnyango wezemisebenzi yomphakathi eMayiville eThekwini. Nakuba impela sonto yokubhalisela ukuvota ibe nezingqinamba ezahlukene esithinta kakhulu ungasebenzi kobuxhakaxhaka kanye nokungavulwa ngesikhathi kwezinye zezikhungo zokubhalisa, kodwa inhlangano yengamelo zokhetho ku-I-Iec ithi isifundazwe KwaZulu-Natal okwamanje sisahamba phambili ngezibalo zabantu abahambele izikhungo zabo ngempela sonto. Ekhuluma nethemba lezindaba oyisikhulu saka-I-Iec KwaZulu-Natal uNtomfuthi Masinga uthi bajabule ngesibalo sabantu abasha ababhalisele ukuvota kulesi sifundazwe ezikhungweni bezikade zivuliwe. Abanye abantu esi-excited ngabo abantu abasha between the ages of 18 and 21 already about 56,000 abantu abasha kuleyo age group abafikile kuma voting stations zethu la KwaZulu-Natal, bese kuba khona laba engibathanda kakhulu abano 16 years abaphumile nabo Nkosi yami bayo register kule province yethu nje. We have 2,300 right now abatshengisayo ku system ukuthi bahambile abaka qualify ukuvota, but bayothi mhlawumbe umuntu nje mayihlanganisa u18 ngosuku le birthday yakhe isystem yethu yamthatha imfaka ohlwini labavota sebenelungelo lokuvota. uMasinga uthi balanganisela ku95,000 abantu bebeqala ngqa ukubhalisa, wathi kuzona zonke izibalo okwamanje basawu 340,000 abantu ebebekade behambele izikhungo. We quite excited with the level of activity. We registered over 340,000 people in our voting stations yesterday. Those were split between the people that were registering for the first time and people that were confirming or changing their wards because they've changed their place of residence. We had 95,000 people that were at our voting stations registering for the first time in this province, and then we have 58,000 currently reflecting as new voters in our voters roll. Ephendula umbuzo ngodaba oluthinta ukuvinjwa kamholi we-EFF kwaDambuza ePietermaritzburg nembike eveza ukuthi uvinjwa amalungu e-ANC, uMasinga uthi kwamanje asikho isikhalazo basasitholile kwi-EFF, wabesephinde eqoqozela umholi we-EFF ukuthi avulele icala abamvimbile emaphoyiseni. Afika isikhalazo kuthina sibhekileke kodwa ukuthi sizofika namhlanje. Okunye okubalekile ukuthi i-code of conduct umgomo okuyiphatha kwamaqembu uzosebenza ngokusemthethweni kusukela namhlanje njengoba uminister eseshicilela usuku. Kanti kulindeleke luvalo namuhla uhlelo lokubhalisela ukuvota usetshenziswa ezobuxhakaxhaka. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV Kibika ngiseThekwini. Umhlazi wezombusazwe nezomnotho esikhungweni semfundo ephakeme UKZN I-Iec uthi izigameko zokuhelezisana nongabekezelani kwabamaqembu ezombusazwe okuqhame ngempela sonto ukubhalisela ukuvota KwaZulu-Natal zikhomba ukuthi liselude ukhalo. Ukhambo lusho kanjena kulandela izigameko ezibonakala eMgungundlovu naseWilfontein athi zikhombisa ungabekezelani kwamaqembu ezepolitiki futhi zibeke engcupheni impilo yamalunga alamaqembu. Njengoba siphuma kwimpela sonto yokubhalisela ukuvota kuleli kubonakala eziqhubeka izigameko zokukhombisa ukungabi nozinzo kwezepolitiki. Umhlazi wezepolitiki esikhungweni semfundo ephakeme UKZN I-Iec uthi ke okwenzeka kuleli kuyihlazo njengoba ke ilokhu iqhubeke njalo ukuphuma imiphefumulo yabantu egameni lezepolitiki. Lokhu kusitshengisa ukuthi abantu abaningi abajabule neze ngendlela uhulumeni aletha izidingo zabo, esikakhulukazi uma sibuka nayo indlela osopolitiki abakhuluma nayo nangemphakathi nezinto abayithembisa zona uma siya ukubhalisela ukuvoteni noma sekuyovota. Kodwa ube seqedwe ukuvota sibona khona ukuthi osopolitiki sebayahluleka ukufeza zonke izidingo kade besithembise abantu.
and uma siphinde sikubuka lokhu ngakolunye uhlangothi siyabona ukuthi kuvuka lento yakudala ukuthi ama political parties awasakwazi ukuthi ebekezelelane uma kuya ngokuthi kuyakhankaswa njengoba sibonile ukuthi umholi wayo Economic Freedom Fighters uJulius Malema kukhona la avinjwe khona ezama ukukhankasa evinjwa amalunga ayo iANC. Phakathi kokuphazamiseka okube khona isigameko sokuvinjwa kukaMengameli weqembu leEFF kuzwelonke uJulius Malema ngamalungu eqembu leANC eMgungundlovu nalapho ke ebeqhuba khona umkhankaso wokunxenxa umphakathi ukuba uphume ngobuningi ukuyobhalisela ukuvota. Lesi sigameko sigxile kakhulu yileli qembu estatementini salo lethi ke sikhombisa ngokusobala ukuthi ukhetho oluzobanjwa ngasekuqaleni kukaLwezi kangeke ke kube ngolukhululekile. Ngakolunye uhlangothi amaqembu ezepolitiki akhale ngokungabi sesimeni kohlelo lwaka-I-Iec obelisetshenziswa ukubhalisa. Umuntu uhambelile indawo eningi ke sabona ukuthi inselelo zibe khona nje kubeza le machine esetshenziswayo emisha la bingasebenzi khona indawo eningi kakhulu. Kodwa ke noma u-I-Iec ebenazo phela inhlala benazo zokusebenza amaphepha ukuthi kulokho okusha kungasebenzi okudala bakusebenzise. Kodwa nje lokho sikubonile ukusikhathazile ukhombisa u-I-Iec ubungazange wahlola kahle lolu hlelo lakhe ngaphambi kokuba alisebenzise. Kuyiwa ke ekubhaliseni ngekathi kusakhethwa ama-candidate kube nezigameko ezisikhathaze kakhulu njengeqembu lenkatha njengoba lapha eNanda wezwa nje ukuthi kwabulawa khona abantu besifazane bebulawela nje ukuthi kuyophakanyiswa ama-candidate ngoba mhlawumbe ukhona abangahambisani nabo. Sikhathaza kakhulu ke lokho kwenzeka ikakhulukazi eqembini elibusayo ngoba ikhathe eziningi kwenzeka khona ukuthi abantu njalo bahlale uma kuyophakanyiswa kube khona imphefumulo elahleka ikakhulukazi abantu besifazane ngalesikhathi sikhala ngodaba le-gender based violence. So uThamsanqa Ntuli ongusihlalo we-IFP esifundazweni ubonge imiphakathi yakulesi sifundazwe ngokuphuma ngobuningi ikakhulukazi intsha ukuyobhalisela ukuvota. Yize kunjalo uthi ke bayazi ukuthi baningi abantu abangabhalisanga ngenxa yokuphelelwa yithemba kwezombusazwe. Sithokoza kakhulu nakulabo beqala ukuyobhalisa ikakhulukazi abantu abasha esibonile ngazi ukuthi baphume ngempela ngomninganyana. Noma ke sinapho ukuthi baningi abantu ngempela abangazange babe ingxenye ngoba abantu abaningi babo mawubalalela bakhala ngokuthi babone ngazi ukuthi ukuvota kwabo laba sebebavotele abenzi lokho abasuke bekulindele. Kodwa nakhona sithi kufanele sigcizelele njengeqembu le-IFP ukuthi kusemqoka ukuthi khona kunjalo abaye bobhalisa phela ukuze laba bangenzi lokho abakulindele bakhetha abanye. Ngoba ukuvota mayelana nokuvotela iqembu kodwa ukuvotela izidingo zakho. Endabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Usomlomo kamasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uSilondele Mkhize uthi baningi abantu abaziphilisa ngokuqoqa imfucuza ukuze isetshenziswe kabusha ngakho abantu abangawubukeli phansi umsebenzi owenziwa izinkampani zabantu abacosha imfucuza. Umkhize ubekhuluma kanje kade kugujwa usuku olubizwa International Coastal Beach Cleanup olugujwa iminyaka yonke ngokuthi baqoqa imfucuza olwandle lwase-Richards Bay nalabo begcizelele khona ukuthi lubalulekile lolu suku ngoba luyisikhumbuzo ukuthi akusiyo yonke imfucuza edinga ukulahlwa kodwa enye yayo iyakwazi ukuthi iphinde isetshenziswe kabusha kudaleke namathuba omsebenzi. Minyaka yonke ke inkampani yesiphuzo esihlohlozayo Coca-Cola isebenzisana nomasipala uMhlathuze osomabhizinisi abaziphilisa ngokucosha imfucuza ukuze ke iphinde isetshenziswe kabusha nabanye babe yingxenye yomkhankaso lapho kade becosha khona imfucuza olwandle lwase-Richards Bay njengoba ke begujwa ke i-International Coastal Beach Cleanup. Usamkele Nkosi wenkampani yesiphuzo esihlohlozayo uthi ke imfucuza esuke ilahliwe enye yayo iyakwazi ukuthi iphinde isetshenziswe kabusha. Khona udoti kodwa khona lo doti lo okwazi ukwenza imali. So lo doti okwenza imali ilo bisubiza ukuthi udoti okwazi ukubuyekezwa futhi uyakwazi ukurecycle. So iPET njengoba ngisho khona o business people abakwazi ukuma bame ngakho ukwenza ukuthi ke ba recycle. So njengoba ngisho nje kubalekile ukuthi abantu ke benze short nje lokho ngama-PET amakani bakubeka eceleni bakulahle nodoti ojwayelekile general waste. So bese bekwazi ukuxhumana ne-collect ekhona endaweni ukuthi hayibo nakho sengiqoqe izigubhe engamasaka amangaka woze uzowathatha
uma beza futhi ezowathatha uzokwazi amnikeza amasetshanyana ukuze akwazi nakwaqhubeza phambili. Usomlomo kumasipala uMhlathuze uSilondile Mkhize uqoqozele kakhulu abantu ukuthi basijwayeze ukuthi baqoqe udoti ngoba lokho akugcini nje ngokuthi lo doti abawuqoqile baphinde bawusebenzise kodwa ke nje nolwandle lase Richards Bay luyingxenye yezinto esihehe isivakashi ngakho kubalekile ukuthi nalo luhlale luhlanzekile. Ulwandle melingcolile ngisho isivakashi asizitholi ngoba phela isivakashi izona eziletha imali yomnotho endaweni. Manje njengoba sivela kwi-COVID-19 umnotho subona uphazamisekile. Lolu suku lanamhlanje kuthina silibona lumqoka kakhulu ukuthi sizoklina ngoba lisenza lisinike ithemba lokuthi ngisho ama-tourist azokwanda ngoba ayazi ukuthi ulwandle lwase Richards Bay luphephile futhi luclean ngokwanele alunazo nezifo ngoba phela ukungcola lokhu okungena olwandle kubuye kubange nezifo kungakho lolu suku lanamhlanje kuthina silibona ngathi lwehlukile kunezinye lumqoka kakhulu ngoba sibona ukuthi umnotho wethu uzophakama. Lezi ke izinto abazo 1KZNTV mina ngengosamuketswe Nqulunga ngibeka ngise Richards Bay. Umphakathi osejamele enseleni ngaphansi umasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi sekuphele izinyanga ezinungenawo ugesi uma bebika udaba lwabo kwa-Eskom bengalutholi usizo. Elinye lamalungu omphakathi angenemo Ayanda Mkhize uthi sebebike izikhawu eziningi kwa-Eskom ukuthi baqhunyelwe itransformer abadonsa kuyo ugesi kodwa kunalokho izisebenza lenkampani zafika zakhipha izigubhu zagesi ezindlini zabo kunokuthi silungise lapho kuqhume khona. Amalungu omphakathi asejamele enseleni kuWard 7 ngaphansi kumasipala uMhlathuze athi akawasazi ukuthi azothathana hlanganise nani manje njengoba sekupheleke izinyanga ezine bengenawo ugesi kule ndawo. Uma bechaza bathi ke kwaqhuma itransformer okuyiyona bamunca kuyo ugesi kule ndawo. Ngemuva kokuqhuma bazamile ukuthi babike enhlakeni esifanelekile okuEskom nowafika ke nokho wahlola isimo wababikela ukuthi itransformer bamunca kuyo ugesi incane kakhulu ukuthi ngamumatha isibalo sabantu abaningi nokuyikho kokudala ukuthi iqhume. Laba ke bathi sekunzima ngoba nehlathi bebethola khona izinkuni zokuthi bakwazi ukubasa umnikazi walo uselivalile kanti nezingane uma kumele ziye esikoleni ziyahlupheka ngoba ugesi ungekho. Sinenkinga kagesi sekuyinyanga yesifole ugesi singanawo sasukuma sayikhanseleni kodwa ikhansela lesizanga ngalutho sadlulela phambili sangisho kwaEskom uEskom kunalokho ukuthi usize ufikile wakhipha igubhu. Sinenyanga ezu4 asinawo ugesi sihlukumezekile nje nemqondo esasebenza kusena inkuni abelungu amahlathi sebawathathile bayalima asisakwazi ngisho ukwenzani sihlukumezekile nje vele thina lana njengoba ngilapha ningibona nje ngiphuma ehlathini kade ngiyothetha akukho gesi akho lutho silala eminyameni nakhona ehlathini into esitheza abelungu abasavumi ngoba ihlathi vele balithatha sebeyatshala kulo. Manje nje bengihamba la emfuleni ngihambe ngicosha inkuni ngenzela ukuthi ngibase. Ugesi awakho nje ngikhuluma nje uma ungaphuma la uthi la ugesi awukho la wanqanyula asazi wanqanyula bani yabo. Sinenkinga la ukuthi fanele sibekele bani senze kubani ngoba awuthi ababekele laba kuthiwa amakhansela la asemakhaya asebenze lento le asizi ngalotho thina ikuphi fanele sikwenze manje. Baqhuba bathi ke ukufika kwesisebenzi zakwaEskom ezizolungisa kunalokho zabaphuca izigubhu ezindlini zabathembisa ukuthi ke zizobafakela ezintsha kodwa kuze kube imanje ke lutho ukufika bahambe ke unomphela ngaphandle kwencazelo ukuthi ke kuvimbeni ukuthi balungiselwe. Ufikile wakhipha igubhu bahamba nazo kwangathi sibazosiza abasizi ngalutho sesisukume kakhulu nje asisiza kandawo. Lo mphakathi kuqhubeka ukuthi ayikho imizamo bengayenzanga ngoba ngisho upholi bendawo buyazi ngalenkinga kodwa kukho ke abasakwenzile ukuba bangenelele kulolu daba. Ekhuluma nabezindaba ke lo yikhansela kule ndawo uVusukhuzwayo usiphendulele ngalezi zinsolo zokuthi akaze enze lutho ukulungisa isimo ube esephendula kanje. Izikhalazo zomphakathi la eWard 7 siyazazi kulele yakhona nje liyasejamela ovondlo. Isizathu ukuthi bangabe nawo ugesi. Bonke abanye abantu banawo ugesi la ewadini. And into ephazamise lapha yana ukuthi abantu abaningi bawuxhuma ugesi ngongekho emthethweni. And sesikwenze konke ukuxhumana noEskom. Wafika wabaneza even ama forms ukuthi abantu abayicommit ukuthi bazothenga manje ugesi. So Eskom usasebenza lolo daba lwabo and laba
ukuthenga ugesi ngokusemthethweni abanegubhu engarejistile uEskom ubusaklina leyo nto. Otherwise ke abantu bazobe sebenawo nje ugesi ensukwini. Asikwazi ke nathi ukuphoqa uEskom ukuthi ulethe i-transformer entsha uzo replace le efile aphinda axhume phekwa lezo nyo. Lezi ke izindaba zo 1KZNTV mina ngingosamkeliswe Nqulunga ngibika ngisenseleni. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.78 rand maqhathaniswa nedola semelika, libu 20.20 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 17.31 maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza $1,722 8 cent ounce. Kuthi olungahluziwe ube $75 34 cent umphongolo. Mbukele ke sibheke engosini yezemidlalo. Amakhosi Kaizer Chiefs ingenelwe amagoli amane emva kwesikhathi eside yagcina ngekathi ibhaxabulwa kabuhlungu yiRoyal AM ngamagoli amane kwelilodwa. Bese kuphela iminyaka eyi-16 leli qembu laseNaturena lagcina ungenelwa amagoli amane njengoba kwagcina ngonyaka 2005 ngenkathi libhaxabulwa kabuhlungu iSilver Stars ngamagoli amane kwamabili. Amagoli eRoyal AM avalelwe nethini uVictor Lotswala amabili, uMfundo Thikazi, uSibusiso Mabiliso okube umkhonto kwaze ekhaya kanti le Chiefs lokubika ekhaya lishawa uSifiso uHlanti. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Mbukele ngakho bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le 1KZNTV izindaba sipheli kuphela isikhathi nisale kahle.